Hallelujah. Ngiyabingelela bonke abazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngenxa yesikhathi ngicela ukuthi siqale abazalwane. Amen. 6. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela bonke abazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela bonke abazalwane bakhona phakathi kwethu, ngibingelela bonke omama, obaba, intombi nabantu abasha. Amen. Hallelujah. Ngibingelela abantu abagcina kudala, siyabingelela ukwaphiwe. Amen. Ubongiwe akade sabagcina. Amen. Siyabonga uNkulunkulu. Amen. Ngibingelela unkosikazi wami. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sisekonzweni phakathi neviki eyokufunda. Hallelujah. Amen. Inkonzo yani eyokufunda. Amen. Bengishilo kodwa ngicela siphathe pen and paper sizokwazi ukuthi sibhale. Amen. Hallelujah. Ngoba lento le sokhuluma namhlanje ibalekile, ngiyazi siyayazi, but uNkulunkulu hlezi kulezinto ezintsha and nakhona ngithinta ngoba sesithinta masithinta sebese sikaphezulu sesidlula nje. Amen. Sidlula. Hallelujah. Amen. Amen. Sidlula. Amen. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Sebenza njani? Sidlula. Amen. Sidlula. Amen. All right. Ngiyabona phambi emva kwami khona izinto engibekile mina ngibhalile la. Amen. So yona ngifisa ukuthi sidinga namhlanje. Amen. Hallelujah. Sikhumbuzane futhi sivula namehlo. Amen. Sicorrecte ezinye izinto. Amen. Hallelujah. Last week besingekho ngesonto besingekho besimpumalanga. Amen. Hallelujah. Besizwe khona. Amen. Hallelujah. Nakhona sivele sakhuluma ngabo lokho. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu usizile, but okuningi ngoba phela bekuyisession e1 no 2 days besingakwazi ukusikhave yonke into. Amen. Hallelujah. But I believe uNkulunkulu basizile nabo ngendlela yakhe. Amen. Hallelujah. Ezinye izinto basabona sifundisa umuntu kwazi ukusiza nabanye abantu. Amen. Ezinye izinto uthola ukuthi wena uthola ukuthi awukho lesimo leso, but lolwazi uyalidinga ukuze ukwazi ukusiza umunye umuntu. Amen. Amen. So kubalekile. Amen. Hallelujah. Ukuthi sifunde isikhulu. Amen. All right. Ngokukhulu ukushesha azibona eBhayibhelini ethu lapha Galatia chapter 3 verse 13. Galatia chapter 3 verse 13. Galatia chapter 3 verse 13. Amen. Galatia chapter 3 verse 13. Amen. Babeka mina Jesus Christ bakosizwe lakho ngokwengcwele. I pray for wisdom. I pray Holy Spirit to use my mind. Holy Spirit speak through me. Ekamini Jesus Christ. I pray Holy Spirit says to lay things in a simple and understandable way. We thank you for enlightenment, Lord, in Jesus Christ's mighty name. Amen and amen. Amen. Hallelujah. All right. Galatia chapter 3 verse 13 kufundo ya kanjani? uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho ebenziwe isiqalekiso ngenxa yethu, ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalenga emthini. Amen. Angiphinde futhi uKristu wasihlenga, past tense sekwenza ke, wasihlenga esiqalekisweni somthetho. Amen. Isiqalekiso somthetho, so ukhuluma ngesiqalekiso esingaphansi umthetho kaMose, ukungenza into. Amen. Ukungenza into ethize noma ukwenza izinto ezithize ethi uNkulunkulu zingenziwa, noma ukungenzi ukuthi uNkulunkulu kwenziwe. Amen. Ebenziwe isiqalekiso ngenxa yethu. So uKristu wenza isiqalekiso ngenxa yethu. Lana ubhalela abantu bezizwe lana. Amen. Okay. Ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalenga emthini. So baqalekisiwe bonke abalenga emthini. Amen. So uKristu isikhathi esiqalekile ukuzenza isiqalekiso bekumele ngemthini. Lo muthi lowo besibiza ngesiphambano. Ngisakhona libhasalana. So isikhathi elenga lapha yabona ezinye izinto bezenzeka, lesikhathi ebethelwa elengemthini wenziwe isiqalekiso. Amen. Iyezwakala ngithi ngisakhona.
Verse 14. Ukuba isibusiso sika Abrahama ngoKristu Jesu sifike kubo abezizwe ukuze samkeliswe isithembiso sika moya ngokukholwa. Amen. All right. Leli verse leli yazi singafunda verse lot esithole izinto ezihlukile. Amen. IBhayibheli ngifuna ukuliqonda bambe izintathu ngiyakusiza. This is good. Igolide kuneza lona. IBhayibheli bafuna ukuliqonda ukuthi lihamba kanjani. Amen. IBhayibheli limithetho sisekelo. Ibalula umqondo lo. Lini? Mthetho sisekelo lonke. Hayi ngikhuluma ngomthetho kuphela. Lonke limithetho yini? Sisekelo. IBhayibheli i-constitution. Amen. Number 2, umfuna ukuqonda iBhayibheli wazi ukuthi iBhayibheli limithetho sisekelo. So umuntu ubona kumele usekuya ngokuthi understand umthetho sisekelo usebenza kanjani. Amen. All right. Then number 2, iBhayibheli izwa uNkulunkulu so limithetho sisekelo constitution. Number 2, izwa uNkulunkulu liyimbewu. Amen. Liyimbewu. Number 3, izwa uNkulunkulu liyisibuko. Amen. Limithetho sisekelo liyimbewu liyisibuko. Ngaba lezi lezi ezintathu kuba lula. Because okay, let's say lokuqala ngokukhulu church. Mangithi umthetho sisekelo ngingachaza futhi. Asebenza umthetho sisekelo wase South Africa. Uchaza lento uzobona ukuthi why likudida ngisazokudida futhi uma understand because umuntu ngibamba lana ukuthi ukuyiphi level mangifuna umthetho ngimscan. All right, umthetho sisekelo wase South Africa uthi wonke umuntu unelungelo ukuthi afunde. Zonke izakhamuzi zase Africa even nabantu bangaphandle lithi banelungelo ukuthi bafunde. Yeah, okay. Usho njalo umthetho sisekelo kubekiwe lokho ukuthi kumele kube kanjani. Akithi kulotshiwe lokho ukuthi kumele kube kanjani. Kodwa lesimbuzo ukuthi kunjalo yini mase sifika sithi lokushini sithi wonke umuntu ona 12 ona 18 unawo matric ufike wonke umuntu ufundile uyothola ukuthi awubona wonke umuntu ufundile. Ngoba as much as umthetho sisekelo uyagunyaza kunikeza ilungelo uyakwazi ukuthi ilungelo lakho ukuthi ufunde kodwa umthetho sisekelo awuphoqi awukwazi ukuvusa ukuthi hamba uregister esikolweni. So ngizama ukusho ukuthi iqiniso lemthetho sisekelo elilotshiwe akusho ukuthi kuyiqiniso kuwe. Usungama ke phezulu umthetho sisekelo uclaim ukuthi nginelungelo ngizofunda ufika lapha la emyezaneni primary Brandon primary uthi ngizofunda ngizoregister ngifuna ukufunda kuyilungelo lami ukufunda and abakwazi ukuthi awukwazi ukuzofunda la. Ngoba umthetho sisekelo uyavuma mase kaNkulunkulu linjalo ke. Ngoba umuntu uzofunda le verse athi sothi siqalekisa sikho kayo umuntu ophatha siqalekisa ngoba uthi uKristu uthi siqalekisa. You right kodwa futhi wrong. Amen. Ngoba umthetho sisekelo uKristu uthi siqalekisa. Yes. But empilweni yakho you can still uthola ukuthi isiqalekisa sisa operator ngenxa ukuthi awuthathanga lamandla nelegunya nalolwazi lokuthi khona osowaqalekisa endaweni yakho wasebenzisa lokho ukumelana nesiqalekiso esisebenza esioperate empilweni yakho. Ngoba uthola usindisiwe sathana bayathatha uvelahleke usathi abantu bona vela jabuleke lapho kathi aka-understand ukuthi izwe uNkulunkulu lithetho sisekelo. Ngoba naleli number 2 ngemivimbo yakhe naphiliswa kusho constitution ngemvimbo yakhe constitution isiphilisiwe. Abekho abagulayo ngiyabuza nabekho abazana abagulayo. Ngiyabuza. Why ngabe kusho ukuthi kunenkinga khona inside iBhayibheli inamanga noma wena khona ungaqondi. Awuqondi ukuthi iBhayibheli iconstitution ophezulu kwayo ugcizelele amalungelo akho ngokwe constitution. Usihambelana nokugulayo. Ngoba phela izwi liyagunyaza lithi khona lithi waphiliswa ngoba waphiliswa ususebenzisa lokho umelana nokugula. Angazi masethola ngasabantu. Otherwise usathana usezokushaya kaningi. Akushaya akudribble ngoba understand. Kuthi imthetho sisekelo lo kumele uphezulu kwakho. You understand? Speak. Okay. Let me not get ahead of myself now. Ngayiphambili kakhulu. Okay, all right. So siyabona iBhayibheli lisithetho sisekelo, understand lokho. Umthetho sisekelo umathi
uthi ningamnikezi usathane indawo awusathane umuntu unqotshiwe nje ngoba lokho ngokungalasende into uzodideka ukuthi manje sinikeze ikhadi transparent nosathane kodwa usathane unqotshiwe bese bathi awusathane akanamandla usathane akanamandla unqotshiwe kodwa futhi sinikeze ikhadi ukuthi sonosathane umuntu akakwazi ukwahlanganisa ama-verse lawo aphume kwi-conclusion right ama-verse adide for example ngasho ukuthi lelithi sihlangane noKristu esihlelweni sobukhosi bese lithelini asizeni esihlelweni sobukhosi ngathi iyadida lento kanti ngumuntu understand izinto ezimbalwa ukuze ukwazi ukuqonda. Amen. Iyazwakala. Alright. So ngifuna ukukhuluma ngale because really into akusizi ukuthi wazi ukuthi kulotsheni la kodwa lokulotshela kungabi iqiniso empilweni yakho. Akusizi ukuba sibe nolwazi ngoba sosuke sibe nempakako soba ne-head knowledge sibe nekhanda elikhukhumela ulwazi kodwa amaqiniso alolu lwazi singawabona sezile empilweni zethu. Ngasho into ngathi mufunda base First chapter 1 verse 4 or 5 each Bible sibusiwe ngazo zonke ibusiso zikamoya sibusisiwe. Okay ngathi okay ngathi oqala ukuthi ibusiso zikamoya already kunenkinga lapho. Why uNkulunkulu angazange ibusiso wazenza zaba physical? Uwenza njani ukuze ibusiso zibe physical? Ngoba phela amasezon kamoya kunenkinga ezenzakalayo lapho. So lwazi ukuthi izamoya lisebenza kanjani. Kuze into uyisusa ezwenkamoya ukwazi ukuthi uyilethe la kuzifeza emhlabeni you must understand a few things. So yisezwana bazalwane sakhona sabeka isisekelo alright asiqale la kunomehluko phakathi kokukhipha lento sibiza nge-deliverance ukukhululeka ukukhululeka nokukhipha idemoni ngesisithi kuthiwa exorcism. Amen. Ukhipha idemoni kungabe ingxenye yokukhululeka kokukhululwa komuntu but umuntu futhi akakhululeka ngeze ukuthi afundise izwi lakheshwa ngademoni ngokuthi umqondo wakhe uthola ukukhanya angayithola inkululeko. Abantu bami babubha ngenxa yokusola ini hayi ngoba usathana namandla hayi ngoba kuneqalekiso abantu bami babubha ngenxa yani so uswa okay asibuleni lapho aseza kuIsaka quickly chapter 11 Isaka chapter 11 sibukele nomfundisi uNcwabe. Amen. Okay 11 verse 9 Isaka 11 verse 9 okhulu kushesha sengifikile ngiyafunda Isaka 11 verse 9 ngomlomo umuntu ongena uNkulunkulu ubulala umakhelwane wakhe kepha abalungileyo bayakhululwa ngokwazi. Bakhululwa abalungileyo bakhululwa ngani? Ngokwazi hayi ngokukhipha idemoni la. So sometimes ukukhululwa kumele ukuthi usizwe ngokuthi ukhishwe imimoya ethize bangabe ikhona but kuyingxenye yokukhululwa lokho but kukhona ukukhululeka because just uthole ini is you understand. Okay fakazo oqala fakazo wesibili asekulo Luka chapter 4 verse 18 ivangeli kuqala Luka chapter 4 verse 18 ngisakhona bazalwane. Luka chapter 4 verse 18 right. Okay sengifikile Luka 4:18 umoya wenkosi uphezulu kwami ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu ingithumele ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo ukumemezela ukukhululwa kwabanjani to preach deliverance to the captives. Uyabona ukuthi ukhona ukukhulula ngoba ushunyayise ukukhulula ukuthola ngokushunyayise niyayibona lento ngithi so masima nge-deliverance asikhulumi kuphela ngokukhipha amademoni. Okay lokho kuyingxenye yakho sometimes yiko lokho kudingekayo but ukukhulula 90% ukukhululwa kwakho will come through ukushumayeza izwi liguqula ingqondo izwi liwisa amaketani ibopho engqondweni emzimbeni. Khona umuntu wafakaza la ukuthi angikwazi ukusho ukuthi wathi wafika asikazi ukasisambele isandla befika nje la lelisifundisa fika la lelisifundiso kafunda ukukhuleka uthi khona into endimbambile for the last 5 years uthi nje ngokuthi adle athola izwi
lento leyaphela asangisibeke isandla yabo ngokuthi ufike wahlala phansi wazi okay kanje wenza kanje okay ukhuluka kanje waba right azanabeke isandla yabo ukodwa ukhululekile, you understand? Sisathola bazalwane, so noma ishloko masithi deliverance, khona deliverance izanyeswe bese khona deliverance efika ngokuthi kukhishwe umoya mabe kunomoya. Yezwa kana ngithi yeah, lento ibisa nge-exorcism right. Masikhuluma ngale deliverance kancane ke because manje anginasikhathi lento, the reason ngizoyicover lento namhlanje ngoba ngiyadlula la mesithanda sithetha lento sithetha nje sesidlulise phezulu. Amen. Masikhuluma deliverance number 1, ngifuna ukudlula lento ibisa ngama extremes. Ihaba. Amen. Ihaba, right? Asisho ukuthi wonke umzalwane usindisiwe kumele abreake ama-generational curse. Yezwa kanti number 1. Abona wonke umuntu osindisiwe okumele abreake i-generational curse. Kuza kubona wonke umuntu ophuma emndenini la bekwenziwa izinto khona eziyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Amen. Iyadidane leyo because umunye umuntu uzothi depending sekubamba i-background yakhe ibalulekile. Omunye umuntu uzothi hayi indaba abelungu bona akumele babreak ama-generational cases asibi indaba simple abana i-background esiphuma kuyo, abana i-background yemsamo iningi labo hayi bonke abakhona abanye abana i-background yemsamo, abana i-background yokuchitha igazi. You understand? Abana i-background yamadlozi okukhonza imoya yamadlozi okukhonza imoya yamanzi. So as a result of that akudingi ukuthi baphule babamelane baswe neyivumelane ezenziwa abazali babo noma ezenziwa yibo. You understand? Yeah. So asithi wonke umuntu yezwa kana ngithi asithi wonke umuntu. Number 2, angeke nangelinye ilanga udinga imali uzobreak i-generational curse. Angeke nangelinye ilanga udinga imali kuthiwa kuziphuma iphele i-generational curse lena kudingeka ukuthi ukhiphe 500 rand wazi usudila nexoki neqola lapho elithatha advantage yenkinga yakho. Sakhona bazalwana. Yeah, phuthumani abawu-10 abafuna umshado baphuthume ngaphambili. uNkulunkulu uthi abawu-10 okuqala beza phambili balethe 500 rand bazothola umshado. Usudila neqola ke lapho ke elithatha advantage. Omunye athi hayi bo ngayikhipha nje ngabese ngawuthola umshado. Ya utholile but uthole into okuthakatha. uNkulunkulu yahlopha ke lento ye-faith ngoba iyahlopha i-principle ye-faith ngoba uthi uNkulunkulu can honor i-faith yakho ne-obedience yakho kodwa kube bengashiwo kube ngalento ebeshiwo ingasuka umoya wakhe. Amen. And as if you understand i-faith yakho lesikhathi kuthiwa orabana 500 rand ababenza phuthu bekitchen ozonika 500 rand. uNkulunkulu can angahlonipha ukukholwa kwakho nokulelela kwakho noma lo muntu bengaphambili bethatha i-advantage and user and manipulator. Uzola umshado bese uthi uNkulunkulu and niqhubeke that's why lesi besikhulu because sometimes iyenzeka uzibuze kanjani because lo oze phambili uze in ekholwa yena ukuthi hayi bokuphuma uNkulunkulu kanti aphuma uNkulunkulu but ngenxa yokuthatha isinyathelo sokukholwa walalela wenza even lo benza lento ngaphambili benzisa thatha lo mnikelo lo uwenze ngobuxoki but izinto still zingenzeka. Ingakho phela labantu abakhonza amasontweni amanzi amasontweni amafutha osawoti uma sithi hayi bo imoya yamanzi leyo but kodwa izinto ziyenzeka njani kuyenzeka but akwenze ngomoya kaNkulunkulu. That's the thing. Go wrong. Akazibasathana bazalwane. Okay, so akudingekile ukuthi ukhokhe ukhiphe imali usizakala generational curse ngoba inkokhelo yona egunyaza ukuthi ukhululeke ku-generational curse igazi kaJesu and ayikho okunye okudingeka wena udinga ukuthi ukholwe lo owaba isiqalekiso endaweni yakho owalenga emthini waqalekisa udinga ukuthi ukholwe egazini lakhe namandla akhe uthi akwazi ukukhulula isiqalekiso. Yezwa kana lithi amen. Right. Asisho futhi ke uma sidela ne-generational curse asisho ukuthi uNkulunkulu akakuthethelelanga, asisho ukuthi awusindiswanga. Ukhumbule something angiphinde futhi uma sidela ne-generational curse khona abathi hayi kusho ukuthi abantu
nithi angisindiswana kusho ukuthi uNkulunkulu angithelanga no asisho njalo. Amen. Ngiyalungisa la. Kunesenzo sesono nemphumelo yesenzo. Kunesenzo, the act of sin, and there's the consequences of the act. Iyezwakala. Wasithathe okay. Uma ngiphenduka uNkulunkulu uthethelele zonke iphambeko zami, uthethelele. But inkinga ke you understand isono sisebenza kanjani isono. Okay, kokuqala uSathane usebenza ngama generations and uNkulunkulu usebenza ngama generations. Imoya isebenza ngezizukulwane. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu kunezizukulwane noSathane nemoya yakhe neteam yakhe sebenza ngezizukulwane, okay? Right. Zonke izenzo ozenzayo zithinta imbuso emibili, zithinta imbuso wokukhanya nembuso womnyama. Ngisakhona ngithi yonke into oyenzayo ithinta umbuso wokukhanya nombuso womnyama, okay? Umufeba uadvance umbuso womnyama. Ukufeba kwakho, okay, sithathe nje uyafeba, right? Okay. Singonile, ngicela ukuthethelele, uSikhulunkulu ukuthethelele. Ukufeba kulethe ingane yamalala. Ngoba usubuyise noNkulunkulu. Ukufeba kulethe isoul tie. Isoul tie yamalala, ngoba usubuyise noNkulunkulu. Kumele udile nesoul tie. Ingane yamalala. Ikaba phela kanti khona laba abafowethu abangafuna ukondla bathi hayi le ngane ngathi ngakasindiswa. Bengasiyimi loyo. Bengasiyimi ngayithola. Le ngane kumele iyodla ngoba ingane eyaphuye kwemphumela yesono. Bakhona abantu ababalele enkolo njalo. So kunesenzo nemphumela yesenzo. Amen. Yezwakala. uNkulunkulu ukuthethelele ngokwemsamo phela kungaza ngithi wafunga wacela wanikela wakhothama wakhwifa waphuza wadla wenza konke okwenzile wathatha wafaka wakwenza umsamo. uNkulunkulu ukuthethelele but ube kwakhe umsamo waxhumanisa umphefumulo wakho kulomsamo lowo kwakulo ube kwakhe umsamo wakwenza umelano phakathi kwakho nalomoya wasemsamo ube kwakhe umsamo kwakumnyama for isitha. So we're talking lana so that's why we are sindiswa bese uyaphenduka. Amen. You understand? So ukuthethelele for konke lokhu but let's don't let buyenza inemphumela. So kumele manje nemphumela uzihlukanise nemsamo owaya kuwo wena because abantu bathi ususindisiwe konke esedile nayo bafethu. I wish I could say that but mahle nabantu sidela nabantu that is not the truth. Waya wena emsamo emncwapho waya umoya nomphefumulo hlangana nomzimba waya wena emsamo ukusindiswa yini kusindiswa umoya umphefumulo nomzimba kusindiswa umoya. So into yenzile wena usemzimbeni uphelele uphila ngoba sekusindiswa umoya wakho so cabanga ukuthi lesifunana wasenza sesulekile. No, akahambi kanjalo bafethu. I wish behamba kanjalo ukuthi ukusindiswa vele kusolve nje. No, ukusindiswa kunezigunya nelungelo namandla ukuthi uhambe uyoyisula ivumulana wena owasenza. Amen. Hayi ukuthi kuvele kuyisule. No. Angiphindi ukuthi technically speaking uJesu akakwazi ahambe yokusulela ivumulana ezenziwa uwo. Technically speaking ngokomthetho kamoya akuvumelekile lokho. Kumele ukuthi mina sosula umuntu wasenza noma umuntu onegazi onegazi efana nalowo wenza isibulala that can also work. Amen. Okay, because I'm practicalize uyemsamo ne okay wenza lokho kwenzile ususindisiwe manje uma usabe usulezivumelana ngiyapracticalize that you understand imoya izofika ibuze ithi kokuqala ngoba ngaka umoya yakusisa ngithi akwenzele ibikuvikele ikwenza ukusisa yonke lento ebikwenza yona usayikhothamela usayihlabela ina ngithi musu ufika lapha umoya uzokubuza uthi ngikhulule uthi uyahlukana nami usho ngaliphi igunya
Legunya lika Jesu. Siphambana. Uza nawo umhlatshelo gazi lika Jesu. Amungeze ngalelo gazi lika Jesu yomelo lokuvuselela. That's why lokumele kuvuselela. Umuze negazi lesilwane. Athi okay, lo mhlatshelo sowamkela lo siyawa recognize uzokusiza ukukhula for isikhashana. Isenza kanjani izwi kamoya? You have to understand isenza kanjani. Angithi amagobonga angithi laba abangafuna ukuthwasa. All day mafuna umuntu angafuna ukuthwasa into akumele ayenze ufuna ukupostpone umthwaso. Kuzomela aye komunye umsamo ayo kwenza izivumelano ukudelaya lesi. Ukudifera lesi. Ukupostpone lesi. Igobongo le. Iconcept umqondo wegobongo le. You understand? But igazi kuphelele kakhulu isiqalile sika Jesu alikini. And imoya yakwazi lokho. So ufika ngalo bayazi. Lo muntu ufene igazi leli vele elakhokhela iqalekiso. Ekuyilona futhi elisula iqalekiso. Ekuyilona futhi elikhulula umuntu. So ufike ne payment in fact ukhokhe kwaba over. Ukhokhe kwaba over. You overpay isikweletu sakho. You understand? So limoya yabuza ngaliphi igazi. Uzothi sikhulule ngaliphi igunya. And ukwazi ukukhomba uJesu. Konke uJesu. Amen. Yezwa kana? Amen. So jayi ukuthi ukusindiswa ukuneza logunya kubeke lo position leyo. Hayi ukuthi ngokuthi usindisiwe kuvele kunyamalele lokho. Ivumelane zonke ngoba bazalwane umsamo i-concept yomsamo ifike noNkulunkulu. uNkulunkulu usebenzise yona ukusilanda from isithi. Usebenzise yona i-concept yomsamo ukuthi sisindise. Siphamba nomsamo because uJesu wathandisa uNkulunkulu athandiswa ngako waze wanikela ngendodana yakhe sokunemnikelo la wenza umnikelo wenze umsamo. Kuze ukhona angabophi kodwa benokuphila phakathi. Awuhlangabezani uzothola umoya ongcwele umonzelo uzohlala phakathi kuwe. The first thing when ubenze ufika ukhotha nomsamo lo unikele impilo yakho khona. And there's a sign ukuthi siwaza nomsamo lo umoya ubusa kulo msamo wesiphambano wabese wasuka weza uphila maphakathi kuwe. Ngamagama nawo umsamo ohambayo wena. Amen. Umsamo ohambayo wena. Ingakho ohlangana nawe akakwazi ukuthatha intando nomoya kaNkulunkulu ohlangana nawe. Because umsamo ophilayo ohambayo. I-concept something noNkulunkulu sithake siyayisebenzisa. Ingakho basiHebrew chapter 13 ukuthi sinemsamo thina banganalungelo ukuthi bahle khona basebenze tempelini. Amen. So ukuthi i-concept yomsamo yaphela ngesiphambano. It's the very same concept esebenzisa uNkulunkulu ukulanda ukuthi ufike ukhotha lo msamo wakhe lokuthola isiphambano lana indodana yakhe uvume khona nenhliziyo lo moya walomsamo lo ufike ungena phakathi lo moya washo Jesus elenge esiphambanweni ufike uzongena phakathi kuwe and then usu-identify as u-identify walomsamo lo. Yezwa so usithi sathatha lesizomsane ndlela enegative. Okay? Amen. So asisho ukuthi ngoba sinama generation case ukuthi awusindiswa uNkulunkulu ukuthethelele. But ngeke ngasho nelinye ilanga ngathi uNkulunkulu ke ngoba sithi khona lesishoyo yazi sithi wayethatha wayephosisa ngoba ethatha iphosa emfuleni. Amen. Amen. Which is true. But now isono sama consequences basalana sishiya amasikazi isono. Isono sishiya ungakhulu lesonweni kodwa esonweni isono sikhethelele kodwa i-program yaqala isono iqhubeka isebenza empilweni yakho. Amen. I-program yashisa iqhubeka isebenza empilweni yakho. So for example, let me take something simple. Ake sithi ukuthi leyo febe i-apply yonke indawo yona ke le futhi akukula ngapi. Okay. Ngifebe, right? Mangifebile. So bese angithi bese mphambana yini ifundo lophefumulo kodwa lophefumulo angithi baya abanyamanye. Lo nyama ngeze spiritual things sikhuluma ngayo. Okay? Ngisakhona. Into kamoya angithi phela babanyamanye Genesis 2:24 baseKorinte ngokuqala chapter 6 uyasho ukuthi mulana
with the harlot Mahosha, direct translation from English to Zulu. Nebanyamani, so the concept there. Le quote out Genesis 2:24. Oh, Paul now. The command about the second. Lo washo yihlo no yonke shonjala ngithi wahlangana nonkosikazi wakhe babanyamani. Lona ulale noMahosha eThempelini laseKorinte uthi nebanyamani. Asivuleni, okay, let's open it. I'm trying to paraphrase. Basikhona bokuqala chapter 6 verse 18. Okay? Banofunda la. Iphi lokho nje. Microphone. Ngicela makhumana. Ngoba engathi ubambekile lapha. Makhumana Genesis 2:24. Genesis 2:24. Genesis 2:24. Vula khona. Ngisafunda la. Mina ngifunda basikhona bokuqala chapter 6. Verse 16. Kepha nazi yini ukuthi ohlangana nesifebe ungumzimba munye naso na. Ungumzimba munye naso na. Ohlangana naso basushadile yini? Bafike arrange umshado bathi siyashada manje. Uzamshado wethu no ulale naso. Ngoba umzimba munye ukulala naso. Ingakho sithi ucansi, sithi umshado ucansi. Genesis 2:24. Ngakho-ke indoda yoshiya uyise nonina inamathele kumkayo babenyamani. Yayibona lezo legaba futhi lo nyamani layizwa lonto. Kepha anazini ukuthi ohlangana nesifebe umzimba munye naso na. Ngoba uthi laba ababili bayakuba nyamanye. Kepha ohlangane nenkosi ungumoya munye nenkosi. So soul time. You understand? Iqalekisa bazalwane sisebenza emphefumulweni. Amen. Sebenza emphefumulweni. Umphefumulo umoya, umphefumulo imizwa, ingqondo nentando yakho. Zisebenza lapho, zikinfluence lapho. Zikinfluence lapho, zimanipulate lapho iqalekiso. So uyemsamo uyemsamo namhlabeni waya emsamo ukukhumbula imoya ifike la khona la isukela khona ilahlangana khona nemimoya senza ivumelwano senza siqela khona so sihlangana nemoya senza ibusiness nemimoya emsamo. Okay, whatever let sifuna ngizakhona ngithi okay. So lo kwenza lokho ukwenza ukuthi lo msamo lo noma nemimoya ixhumane nomphefumulo wakhe ikwazi ukuinfluence. Okay? Bese lokwenza emsamo imphumela yakho na isivumelano. Ngisakhona ngithi. Okay. So asisho into sindiswana masidene iqalekiso. Asidawuthi amandla kaJesu naloko sisebenzisa lawo amandla lawo elikhunyanelo ukusula. Ngoba khona abantu abanyabona the more uyiphika lento uthi ayikho lento ngeke ngayiphila impilo ngeke ngayiphila impilo kuyiphika lento ngishayeka. Angithi umzalwane akathakatheki ngishayeka. Ngashayeka kabuhlungu. Ngalento engifundisa zona ngayifunda kabuhlungu. Ngoba i-theology yami ingasasebenzi. Ngithatha kwenza kanjani lo? Indaba phoma izishwa nje kwenzeka nje and then to dig deeper. Ukwakwami ngisasho namhlanje. Ukwakwami 2019 ngaphupha abathakathi base basement bayabiza igama labansi bayabiza ogoga babili ba basement. 2 weeks later now. 2 weeks later now. Ngazi ukuthi okay usathane yakwazi ukunyakazisa abantu bavusa umsamo ozoba nawe. Umsamo ozokuhlala isituation uthi uthume isilingo. Umsamo ozosihleli ozolethi attack. Uyayibona lento? Saba uthola isilema sethi hayi iphupho nje. Achazi ukuthi iphupho nje ongayihluphi. Iphupho no, you are in warfare empini lapho. Usempini. Amen. Ngizabona bazalwane. All right. So ngiyaqondisa la. Then ikhona lento ukuthi ke ungafiki eklasini iqiniso eliphelele. Amen. Khona abafundisi labanamkhuba omubi. Okuhlezi ngoba bangafuna ukuthi ukhule. Bazokunezo ncane okuzowenza ukuthi uhlezi udiphandinga, uhlezi udipenda kubona. Uhlezi nje udinga umfundisi.
uhlezi nje umdinga umfundisi akwazi ukwenza ukuthi ngaphandle umfundisi bakufunza nje ubisi abakunikeza inyama angeke bakufundise ukuthi into uyenza kanjani angazi basathola naye angeke ngoba bafuna bakuhlezi ubadinga ngendlela ukuba bafuna uhlezi uyingane so bakunezo ukululazo okuncane just nje ama breadcrumbs just ukuze nje uqhubeke uze uphonze ikundane ifike lihle uphonze futhi uphinde lihle uphonze futhi bakhona bayenza lento le so masikhuluma ngalezo lezi bazona this is primary grade R uyini grade R lo lento ngifundisa ukuze ngikwazi ukuthi la nokwazi usizo umuntu afike kuwe athi umuntu for example athi umuntu ufike kuwe athi yazi ngiyakhulelwa uma ngikhulelwa njalo inyanga ezithathu isisu siyachitheka umuntu osilisiwe lo umuntu osilisiwe athi njalo inyanga ezithathu siyachitheka hayi no kuleka wena kule don't worry vele ushaja nakhona ngcono umuntu ngoba umuntu ushaja uthi don't worry don't worry umoya ukhuluma ngamandla ukhuluma naye akakutshela ukuthi no there's an issue no moya khona na amen nakhona futhi angifuni sifike engithi si correct angene yonke into moya basarana amen khona ama extremes yonke into umoya lento khona sitafika nje manje yonke into umoya Satan yonke demon bese khona laba bathi hayi akho demon akho Satan akavimbi Satan akanamandla akenze lutho it's another extreme inkinga naleyo amen yabona njengamanje ngifisa senze kanje ngifisa yabona okay anqale la mhlawumbe singayi kude okay musama siphambana sifike sanikela ngempilo yethu la lethi sinikele umzimba yethu egcwele amen ephilayo amen hallelujah ikhoma ngalo msamo lo noma kaNkulunkulu la amen kuneyibusiso la amen kunama generational blessing ibusiso amen ngenxa lokho Jesu akwenza amen wena into kumele yenze lana ukhona kwamkela uJesu amen ya uhambe ngemiso zakhe amen ukho ifaith ibalekile la amen igazi lichithiwe la akudileki imhlatshelo kunomsamo wesiphambano amen umoya ongcwele uhlala ngaphakathi kuwe amen okay simple wona umsamo odlula lo udelelekile ngoba ke awabonakala ngamehlo abantu bacabanga ukuthi abantu bayithanda into ekanje bacabanga ukuthi ngoba ke uweak ngoba ubonakala ngamehlo kanti lo wakini ukwazi ukukhomba ukuthi nawo ukwazi ukuthinta ukwazi ukuklina lona ubonakala ngamehlo but I promise you ubona namandla ukudlula yonke imisamo ekhona la emhlabeni yezwa ka amen studisha muthola isikhathi funda negazi kaJesu onokhona kwakho kulelo gazi sokhula amen funda ngoKristu khona ukholo lwakho nolwazi ngalo msamo siphambana uzokhula amen uneyibusiso la yezwa ka ya sonke simenyiwe ukuthi sikhotha umuntu lomsamo awuvanje umsamo wangini lana nokuthiwa ndikomalume usinto umkhulu kumele sikhona sonke simenyiwe la ingabe iBhayibheli bekumele uNkulunkulu sonke senze abapriest umuntu athanda umsamo okuyelwa ngaphambili wasinsana nomsamo ekhaya ukhetha umalume omkhulu mogogo so yena umuntu emsamo sengaya ke nani ke but ukhona umuntu uhleza ngaphambili amen lana ke sonke simenyiwe ake umpriest ophezulu umunye uKristu sonke sikhaba priest sonke simenyiwe uyayizela la wena lo msamo lo amen okay bese khona lo msamo wasekhaya ke lo sekhaya le moya yamanzi bese ikhonza sibila moya bangasekho sikhothamela singazi kodwa manje sabongosenyaza ngithi ukuthi abona alithi don't ichaza nakhona ngishilo ukuthi ngikhethe umuntu oyedwa la nihlezi neze imhlatshelo ke umoya nikhonza lana nikhothamela la ngicala kuyo la idinga iservice idinga ukuthi nihlezi ichithe igazi after isikhathi esithize ifuna igazi ngoba igazi uwona upetrol onikeza imimoya amandla you understand igazi linamandla blood is energy
Igazi liyakhuluma la ngala emhlabeni liphinde likhuluma ezweni likamoya, li-interdimensional. Liyathwaleka, liyathatheka, liyaphatheka. Jesu mangibuza uJesu wafana emhlabeni, kodwa iBhayibheli lisho ukuthi igazi lakhe lisezulwini. Lisetabernacle lisezulwini. Lifike njani khona? Ngisasho igazi liyathwaleka. Igazi liyakhuluma, linephipho. Yasitshela uGenesis. Amen. Chapter 4, I think, if not 3. Chapter 4, Cain no Abel. Lithi igazi liyakhuluma. Akhulumi lo muntu liyakhuluma. Elelwane liyakhuluma. Amen. You understand? Yeah. Lo msamo lo, okay, ndande mfuna uyilungisa. Mangabe ngifuna ukulungisa because masikhuleka ngoLesibili noma bahlangana sikhuleka nje. Ngiyathemba ukuthi sonke sihlukanisile umsamo sekhaya. Uhlukanisile, udivorceile. Wandela neyivumelano wazenza wena. Ayizinge izinto zisenziwa zona sibancane singazi naloko wadina nalo. For example, uthatha ugqatshwa. For example, uthatha inkabe yakhe ithatha igqitshwe. Udila kanjani namfundisi simple. Ngisama ukudila nawo ukuthi uye ku straight ubhidlize indlela eyodwa. Number 2, umsamo udila nawo ukuthi ushise. Ukushisa ke ngawushisa physical noma ngawushisa ngokamoya. Amen. Uthi uNkulunkulu mofunde doctrine ukuthi manifike ezweni lesithembiso, nifike nishisa yonke imsamo yabo. Ama-altar abafike bashisa. So udila nomsamo ukuthi ushisa. Masithi sishisa konke, sawushisa umsamo. Lamagama akho ezweni likamoya abumlilo afike ushisa umsamo. Okay? Number 3, uye udela nomsamo ukuthi ukhulume nawo. uGideon wathi ngabobhidliza umsamo kababa wakhe, umsamo kaBhala. Okay? Abantwana bakaIsrael bathi bafike bashisa umsamo. Okay? Amen. And then umfunda I think Marcos oqala chapter 13 ubani manje lo prophet ngikhohle. But kwathiwa kuye akafika ukukhuluma nomsamo akhulume nawo. Wathi altar wakhuluma ukuthi uzowenzeka kulo msamo lo. Waqalekisa. So umsamo uyaqalekisa ngomlomo. Umsamo uyawushisa ngomlomo. You understand? Yeah, mawusho, okay? So uyawuhlukaza uhlukanisa. Akudingi ukuthi manje mangehlukanisa umsamo wakhe angidingi ukuthi uye la ukhona khona. Ula ungakwenza umsamo le. Mufuna uyakhona ungakho ufike utshele futhi kanankinga naloko. Amen. Sengenzela ukuthi mahlala emakhaya cabanga ke uSidu usamba lapha afika ashisa umsamo bamshaya. Uthini uthafundisa ashisa umsamo? Ngawushisa ngomlomo. Ula ayidingi ukuthi ube sendaweni kodwa nayo uzukwenza. Iyezwakala ngithi. Okay? Na yonke into oyenza msamo akusakhumbula into nayo. Uthi umoya ongcwele futhi akakhumbule. Umoya ongcwele ukuthi uyakwazi ukukhombisa into eyenzeka usemncane ungayikhumbuli wena. Okay? Yeah, yakwazi uzudile nayo. Okay? Because imsamo iyona exhumanisa izizukulwane. Amen. Ngisakhuluma let me also say this. Asibele la legazi kaJesu sikhuluma ngayo legazi kaJesu. Igazi kaJesu, okay. Nayi into futhi into abantu abanganastende. Singayichasa futhi. Njengoba kasindiswa. Amafa. Ifa masikhuluma ngefa, ifa likabili empilweni. Khona amafa esenyameni, bakushela imoto, bakushela indlu, bakushela ikweletu ini ngoba abazali bakho. Noma ugogo omkhulu efa ifa lenyama bese khona nefa likamoya. Okay? Amafa ke kamoya ahamba ehlanga igazi, they are transferred through igazi. No, okay? Abazali bethu ogogo bethu omkhulu bethu basinikeza amafa kamoya ngegazi. Ngisakhona ngithi ngegazi ukuthi uzalela ekhaya wena ifa amafa kamoya yakhomalo wenda iyibusiso basikhoma ngamafa phela sikhoma ngeyibusiso noma sikhoma ngeyiqalekiso. Elokubili kuhamba ngegazi. Okay? Ufuzo hamba ngegazi. Sakhona ngithi kuningi okutholayo. Bafike ishingane ingazalwa ilahle isitamkokweni ithola lesaphila. Ihambe adoption ofoster. Bafike bayi-adopt. Isahamba nefa lasekhaya yongane leyo. Ngicabanga ukuthi just because ikhuliswa belungu ifa likamoya
Alright, kunabantu abathi ngoba ususindisiwe igazi likaJesu lifike lisule onke amafa kamoya abhedayo. Ayiqalekisi. Okay? Ngokuthi usindise automatically ungakenzi lutho, ungakamelani nalutho ngokuthi nje usindisiwe igazi likaJesu lifike. Bathanda ukukhotha le verse le John chapter 1 verse 12. John ivano kaJohane. Asilifundi. John chapter 1 verse 12. Someone? Amen. John 1 verse 12. Bakotha le verse here. Lithi kepha bonke abamumkelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu laba abakholwa egameni lakhe. Amen. Abangazalwanga ngagazi nantando yenyama nantando yendoda kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Wathatha igazi intando yenyama fornication kanti intando yendoda in marriage. Kodwa ngokantanda kaNkulunkulu bathotha le verse le bathi because sesona kaNkulunkulu ngiyaphinda futhi umoya wakho ozele kabusha, umphefumulo awuzalwanga kabusha, umzimba awuzalwanga kabusha. Amen. Amen. So, uma usuzele kabusha ithini into? Igazi lasekhaya lisahamba emthanjeni wakho. Ungacabanga ukuthi asapply usegazi lasekhaya. But again, constitutionally speaking, ngokwemthethosisekelo, usunegunya nelungelo, usuposition yokuthi usebenzise igazi likaJesu ukuthi usule umelane neqalekiso ezimbi eziqhamuka negazi lasekhaya. Hayi ukuthi igazi lasekhaya livele linyamana la supply. Ngiyakudabukela mangabe ukhule awubazi abazali bakho esithole ukhule nje awazana hlobo sakini ngoba if you don't understand amaqiniso lawo uyoshaya izinto ubona izinto ezenzeka impilo yakho ungazi ukuthi kanjani uyobona nje izinto zaida kuyakulungela noma kuyakubhedela but uyindaba mina nginje kunento ethisi. For example ungakhula ube unolaka you are angry person. Usuyabheka wena soda wazalwa ayikho into echaza lo lako nalo. Awukwazi wahlukunyezwa awunalutho but unolaka why? Lusuka. Uthathe ekhaya. No, awusho ukuthi ngoba ungabazi ekhaya, ngoba ungamazi baba, ungabazi ukhulu, ungabazi ugogo, ukuthi lento esuka kuba ifezeke, ibonakala mina izofezeka. But just that you won't be able to understand ukuthi isuka phi lento. Amen. Amen. Ngisabona bazalwane. So ngithi manje angiphendule kancane la. Singajikisane manje. Let's siyaqhubeka. Right. Lana ngiyabona ngithi lana kwale generational blessing, generational curse, generational trauma, generational cycle. Zochaza, okay? Shino. Wakhetha uJesu uyaqala uyathenga generational blessing. Unabazali abasindisiwe futhi kumnandi uma uzalwe sebesindisiwe. Futhi bebehamba noNkulunkulu. You there are blessings ozobathola empilweni yakho as operator ngenxa yokuba abazali just because bebekhonza uNkulunkulu. You understand? Yeah, ikhona into enjalo. Believe me. Nama benefits funda ngembewu. Study imbewu. Kuthi kwenzalana kuyimbewu mabe abazali bakhonza uNkulunkulu. Kuthi kwenzalana kuyimbewu mangabe abazali bengamkhonza uNkulunkulu bakhonza iThixo. Okay? Then generational curse. Generational curse yini generational curse? Izinto ezimbi ezilinde ukwenzeka empilweni yakho ngenxa yezono ezithiza. Akuzona zonke izono zihamba nama generational curse. But ezinye zazihamba nawo ama generational curse. Okay? So into embi elinde ukuthi yenzeke ilinde isikhathi esithize. Yenziwa yini imimoya. Okay? uNkulunkulu angeze aqalekise uNkulunkulu. Amen. Ngoba uKristu wayithola zonke iqalekiso. And awona uIsrael uNkulunkulu
Israel umhlubu uNkulunkulu ukhonza ithixo bekube nesjesis esithize bebeqala beactivate ama-generational curse. In your case uNkulunkulu cannot curse you. You can umuntu angaqalekisa wena, umuntu angaqalekisa maybe umzali depending, I think isakuthaza lokho. Umuntu angaqalekisa wena, ungayiqalekisa wena ukuthi wenza into ethize ezovulile sitha umnyango ezokunyaza sitha ukuthi senze into ethize. You can do it, but God will not curse you because uKristu sowathanda isiqalekiso, waqalekisa endaweni yakho. You understand? Okay? So iqalekiso zisuka kumimoya izona ezimoya iyona imoya ezofike izo-execute ama-generational curse. Okay? Amen. Uma sikhuluma ngokuphenduka, ukuphenduka kungaba personal, uyiphendukela wena, ungaphenduka even for izinto zomndeni. Amen. Ususindisiwe. Ngeke uphenduke ungasindiswanga. Akwazi ukuphenduka. Awukho position ukuthi ungaphenduka ungasindiswanga. Ungayeka. But ukuthi uphenduke. Uphenduka kudinga ukuvuma. It's okay. Sabulana, siqalile sokubulana. Umoya wokufa uyakulandela. Uzoyifeza ngendlela eyiningi depende ukuthi wabulawa kangaki, wabulawa bani. Yabo, iBhayibheli libiza igazi lemsulwa. For example, defana njenga-abortion. Umuntu abulala ngenasizathu igazi ukuchitha igazi lemsulwa. Khamba uNkulunkulu uthethelela ukuthi ubulele. But umoya wokufa wena njengoba unegunya nelungelo phezulu imoya usuya addressa ke. uNkulunkulu umthethelele Nkosi ngiyaphenduka. Ngalokho ngakwenza beku wrong. Amen. Amen. Hayi futhi ukuthethelela futhi mhlawumbe uvumile. Ukuthethelela mhlawumbe usindisa uthethelela. Ngokuthi usindisa uthethelela. Le repentance sekuwena nje u-acknowledge ukuthi ngiyakwenza lokho. Uyavuma. Usuva you understand? Ukuzehlisa uma uNkulunkulu nokuthi uvale iminyango uvalele lemoya benegunya. You understand? Amen. Ukuthi repentance yini? Yesu Sathana awazi ukuthi after you repented usathana akanakinga ukuthi sindisiwe. Qhubeka nakho usathana akekho sure ukuthi sindisiwe. Nami ngacishe nami ngivumelana naye in this aspect. Qhubeka usindiswe kodwa uqhubeka ufele. No, Sathana usahappy lapha akanakinga nawe ukuthi uzosontweni because ukufeba kwakho kusamgunyaza ukuhlukumeza. Uyazi umnyango isavulekile isoltha ikhona azokushaya ngayo. Uyazi Sathana hayi usenza izinto zethu uzenza izinto zami kodwa unegama lokuthi yabo Sathana akakafuna ukuphenduka kuyinkosi tusisibuso kuyami ukona futhi okusho ukuthi userious nohamba lakho noNkulunkulu. Uyayibona nto? Okay? So ama-generational curse execute imimoya. You understand? Ama-demon, okay? Then ikhona i-generational trauma siyichaza because umehluko khona abantu bathi into eyodwa le. Generational curse idela ngomoya. Umuntu oba khona umuntu ekhaya noma wena wavula umnyango. Okay? Generational trauma uba bebephuza ukhule ubaba ephuza wabona ephuza nawe wagcina usuphuza. It's a generational trauma le. Ukushaya ubaba beshaya umama ehlumeza umama ephambi kwakho nawe wakhula wahlumeza generational trauma. You understand? Ubona ya into mhlawumbe wahlukunyezwa waba ne trauma esekwenza ukuthi wenze izinto akunamoya but i-generational trauma ingavulela imoya futhi. Okay? I-generational curse inga-create i-generational trauma. Okay. Wonke umfana ekhaya akadluli kudate. Mafika kudate uyagwaza afa. Mafika kudate omunye akudutshula kulawo. Afika kudate omunye abe nengozi afa. Onke ama-trauma lawo. Ongenzeka at the age of 30. That's a generational curse. A create generational trauma. Efike ne generational pattern. Amen. Ifike ne pattern. Inconsistent futhi. Engagage. I get you more. Believe me. Ngaphandle kwakhona into efika intercept yagenelela. Yakhatha. You understand? What ayenzeka ama-generational trauma ngaphandle kwe-generational curse. Just ngendlela okhulisa ngayo ekhaya ngokuthi khona izinto ezenzekile ukhule. Uyayibona nto le? I-generational trauma ingaba ne-pattern, generational pattern. I-generational curse iyaba ne-pattern. I-generational curse iyayidala i-generational trauma. But i-trauma iyenzeka nje. Iyenzeka i-trauma sometimes ukhona ukuthi kwenzeka into ethize. Nawe ngoba yenzeka kuwe nawe yenza ebantwaneni bakho. Ake sithi ke
ukhole ekhaya ihluphekile, okay? Ekhaya ihluphekile. Ngokuhluphekile wena usukhulile ingane zamanje sezahlupheka bese wenza njani? Ingane manje uyayispoil ngenzela kakhulu yabo ayisa yonke into eyifunayo iyayithola ayingayisebenzelanga ingayilindanga ingazi ukuthi ifika kanjani ukuthi mabokuyithola nje uyayinikeza uyayispoil ingane igcine ucreate ngenxa yale trauma odlule kuyo usemncane wena nawe ke inhloso ukuthi ufuna izingane yakho izinto ongayitholanga wena ugcina usu-overdo you overcompensate because of trauma odlule kuyo you overcompensate yonke into ngicela manje 20 na ngicela 2 days later ngicela manje 20 na awubuza ukuthi uyenzane akazi ukuthi yabo you are creating a generational trauma lapho naye uzokhula you understand yabo you understand ukuthi ama-generational trauma manjani yabo ukuhlumeza usemncane izinto kanjalo i-behavior ifunde ekhaya kubazali bakho can create generational trauma bushaya wena ngoba uhlumezekile that's why lengane ehlumeza esikoleni babiza amabhuli bathi most of the time ufuna ukwazi lengane indaba ehlumeza ezinye ingane esikoleni ishaya ezinye ingane bathabe ekhaya because uzokwazi ukuthi uthola esekhaya naye ehlumezekile ekhaya yayibona nto amen ngoba ihlumezekile bese naye ehlumeza ezinye ingane i-generational yayibona yezwa so ama-generational cases angadala ama-generational traumas uma seyayisadelela amakhesi bafethu amanye kwesho ukuthi bedinga ukuthi ukhulelwe nomuntu ophindiswe isifundiso umuntu afika ufuna ukukhuleka kuphela cha abantu ngomkhuleko kasonke yabonke khona izinto ezisolve umkhuleko khona izinto ukuthi uhlale phansi ufundiseke amen ukuze kuqoqe ingqondo because i-generational case ishaya nabo abithola awunazwi iyofika ishaya imoya yofika ishaya lengqondo yakho yabo uma uthi wonke umuntu ekhaya leli udlenguliwe wonke amantombazane lekhaya leli adlenguliwe all been raped bese uthi no it's nothing no ngenisindisiwe basindisiwe bonke labantu yabo you have to deal with this edala lokho yabona nto amen umuntu azitshela ukuthi hayi basindisiwe bathi yaqhubeka operate gentle case ngoba bamelene naye abazange bamelane naye bamelane nomoya odala lenkinga lena bese nisebele bonke abanelungelo but ignorant ignorance ignorance amen mangabe gogo wakho wabulawa icancer noma wakubulawa icancer nawe usunesigaxa usilisiwe unesigaxa nawe sisukaphi bephela ngabe phela case being applied lemuntu usindiswa olesigaxa singasafiki nokufika kuwo le moya bephela uJesu usethi notice awusindisiwe lo kwasi fast gaxa no they will come wena umelane nomoya wokugula owakhunyaza ama-generational case ngokuya ama-altar whatever was done ekhaya yavulela umnyango lowo yasibazana bahleke yasibazana yabona mina makuzokhuluma nami you come with a practical gospel ungangitsheli ngevesi ngithi okay mina ngingathanda ngithi asapply selapply manje lapho nakhona ukuthi into ishoyo uyayiqonda futhi yasebenza mayisebenzi ungangitshela ukuthi generational cases don't exist really come with me siyokhansela abantu sidele umuntu okay kwenze njani hayi kwenze kanje bese sithi okay let's apply okay ngithi woza wena awumsizo lo muntu ngithi ngizobukela mina hlala pha awumsize awuzama ukumsiza uyabona kana ukuthi mase kufike kwenzeni bese kuba nenkinga because i-theology yakho uqola kweBhayibheli kuphelele alona manje ngeke ngaba esedilele lithi ayikho lento elisho manje ngeke ngaba esedilele ayikho exist kanti ngihlangana nezimo engakwazi ukuthi abantu basize kuzo ngisho nangolwazi-ke kanjani indaba lokho ngikwaziyo ekithi kuyikho ngakwazi basiza abantu ngisho noma kuthiwa kumele ngikhuleke okay kunokugula yabona into akuyona ukuthi le-demon khona ukugula ukuthi udla ama-fried everyday phela avele everybody fried ugcina usine-cholesterol akunademon lapho uwena nje ukuthi diet problem solved base khona ukugula oqhama ngomoya kuze umuntu aphile kulesiqala isidele nomoya odala ukugula bese-ke ekhanda umuntu ekhululeka wena kukhona ukuthi hayi ngoba usindisiwe umuntu akwazi ukuba nomoya esindisiwe umoya akwazi ukuhlala emzimbeni bafethu uthi phela umoya uzohlala kumoya wethu bese-ke umoya akwazi ukuhlala emphefumulweni umoya ngona ngabe ehleli kumoya womuntu udimoni noma umoya omnyama uhleli emphefumulweni womuntu umoya omnyama uhleli emzimbeni womuntu umoya ngona ebehleli kumoya womuntu because umoya osindisiwe lahlala khona
moya ongcwele. Umzobona bazobona idemoni. You are joking. Hey, you are joking. Hey, mafethu. Angitshela ukuthi abona awubeki izandla. Indaba ingakho nisokubeka izandla. Awubeki izandla wena. Uyakhuluma nje. Ngithi nangu uzokusindisiwe lo muntu lo. Nangu uthi nomoya. Unomoya wokugula. Esontweni. Umoya wazohlela emzimbeni. Umoya wazohlela umphefumulo womuntu. Njalo nje besangane nje njalo becikekile nje. Uphihlizo uyabulala impini. Yenzeka it's not just anger, sekune anger ehamba nomoya. Noma methi becikele imoya futhi lelo thuba leli umsebenzi. Uyabona lento leyo? Hayi ngoba ikhalata, hayi ngoba ikhalata uphuthe izitsha sekunomoya. Angazi basathola bazalwane. Okay? Khona la kufuna ukuya khona. Ngaqedwe. Practically balekile ukuthi okay ngizofuna uchazele ipost le nama kuthiwa okay umuntu uzothi omunye uzothi okay kodwa mfundisi khona umuntu engamkhulekela waphila ingazange ndile ne generation case simple kwenza kanjani lokho kuyenzeka speak mina intami ithi ngifuna ubheke all sides ube open minded. Angifuni ukuthi utshela ukuthi lokho okuphethe yiko. You understand? Let me give you an example. So umuntu uyafika kuwena, right? Uthi okay. Asathe lo mission. Uthi izisu ziyachitheka every 3 months. Usindisiwe. Izisu ziyachitheka every 3 months. You understand? Izisu ziyachitheka every 3 months. Uyakhulela izisu ziyachitheka every 3 months. Usindisiwe lo muntu. Ngimkhulekele akhulele angidilanga na generation case akhulele and ayithoni ngani so lapho sokwenza njani mfundisi simple very simple angithi nami ngomsamo hamba ngithi uyabona manje uyabona ilento efikehlwana singabazalwane ke manje depending ukuthi mina kuKristu lomsamo siphambana ngikuphi ngokwelevel ukukhola kwami ezwini ukukhuleka kwami maybe sithi ne-fasting because zonke lezo 8 athi ngibanayo izona ezoba nomthelela ukuthi ngikwazi ukukhulula amandla angakanani lo msamo wesiphambano ophakathi kimi. So if mina amandla adlula aphuma phakathi kimi angaphezulu aphuma phakathi kimi hayi amandla kaJesu. Amandla kaJesu sinawo sonke ngendlela yesimanga but uthi amandla angakanani aphuma kuwe amanifesta kuwe sesiyopho ke lento sekumkhosela somkhuleko lapho sesiyona level yesu ne level yokukhona nokufasta isite kanjalo ke ingakho abantu bathi hayi yabona le ngibagada ukuthi lalela abantu social media because khona isisanga nekhona uma sathi umuntu afene demon ngithi mshende likhiphe nithi ngithembe likhiphe ngabe khona uzoba nespeed khona kabe nespeed sibe sinawo amandla but depend ukuthi manje umpriest okhothwa lomsamo wesiphambano unobudlelwano obunjani esiphambano nomsamo wesiphambano akhothwa kuwo. So mabe fika umuntu onjalo ngamkhulekela umuntu abenengane engadileka kuJesu case because ngifike namandla ngaphezulu kwalento lenkinga benayo kuyenzeka. So mama kuyenzeka uzothi umuntu onjalo hayi usutha i-generation case akudinga ukuthi udile nayo usurongo lapho usubhedile ngoba kule case ubudila nayo bengadile ukuthi ubunamandla ukuthi ubunamandla asoke siphambanweni adlula kuwe akwazi ukubhekana nesimo lesi usinobe. But esinye isimo kungadinga ukuthi actually umuntu ukuthi kudile ne-generation case before umuntu esizakala. Eyinde futhi ebandekile ukuthi umuntu ukwazi ke umuntu aze ukuthi okay sesifike la ukuthi kibe nalekinga lesifike kanjani la ingabe umuntu kumele ukuthi umfundise yabona nje usukhulekile lemoya amanzi ungasambi emsamo kanti lezinto lezinto lezisemanzini ngabasabota amafutha nani ungasakuthinti lo yezwa kanti. So ngeke ngisho ngoba khona abantu abakhulekile izinto zenzeke ngadilenga na generation case
bese sekuba ukuthi bese ngithi ama-generation case awekho. No, I'm wrong lapho. Khona abantu abawushaya. But it can happen ukuthi lona mangi-addressa lo kumele ngidile ne-generation case. Uma ngi-addressa lo akudingi ukuthi ngidile nayo. Kuyadependa noma ugcina usuyasiza-ke lapho ukuthi hayi lona vele ukhulume kanje. Omunye umuntu vele ukhulume izwi lokukholwa phezu kwesimo sakhe, izwi lishintshe, izwi limsize. You understand? Omunye udinga ukuthi sikhuleke sidile nomoya asizakale. So into yamithi-ke let's keep asibona umqondo ovulekile. Ingakho yabona yazi advantage yami engenza ukuthi enkulu. eChristini kule yobuKristu baningi ama-camp, ama-groups. Fana nje uKristu into yobuKristu kufana njenge politiki khona o-EFF, o-ANC, khona o-DA, khona ECDP in. Mina khona eChristini khona holiness, khona faith mission, assemblies, khona Baptist, khona ama-reformed, khona ama-Puritans, khona ama-Calvinist, khona in. Baningi kuningi khona ama-charismatic, khona evangelical. Mina into ngenza simple. Mangifuna ukufunda le topic ethize, ngiyahamba ngithi uthini lo? Ngithi bathini lapha? Ithini imbhalo? Then lapho uzophuma nesithombe siphelele. Laba okay. Naba ba-right. Laba igejela. Lana yabo. Ngakutshela ukuthi uma ufuna ukufunda into ethize, bengisaphuma nomunye ngithi mina ufuna ukufunda into ezikamoya, ungayi kuma-Reformed Baptist. Ungayi kuma-Calvinist. Awasilutho. Into ezikamoya, spiritual things. Ezikamoya, bazi imbhalo, scriptures only. But nakhona wefika ama-scriptures akhuluma ngezinto zikamoya, bazokudukisa. But ufuna ukufunda ngokungcwele, hamba kubona. Angeke ngisho amagama abantu ke. Hamba kubona. Ufuna ukungcwele, hamba kubona. But ufuna into zikamoya sabanjani? Ungalinge, they don't know what they're talking about. Ngoba ngibacheke bonke. You understand? Okay. Skatheni. 1926. Okay. Got 30 minutes left. Usama sekhaya ngicela sihlanganise nawo. Masikhuleke, sesimane sikhulekela lapho abasekhaya basakhothama nabo ukuthi uNkulunkulu basindiswe abahawukele iqalekiso mina beze bashaya zingabashaya uNkulunkulu abasiza abahawukele mercy. You understand? Hayi ukuthi wena usahlangene nala. Angidingi ngamagama ngithina angidingi ukuthi udele wena usukhuleka angidingi ukuthi udele nomsama sekhaya wena for yourself. Wahlukana nawo once and for all. Ayikho sakhlanisa nawo, wahlukana nawo once and for all. Mangabe ukuthi mhlambe khona into oyibona abantu basekhaya esiqalekiso oyibona sempilweni yakhe ifezeka, ngena lo moya lo and move on. But most of them umsama sekhaya just iba lento okubonga uNkulunkulu, ngiyabonga ukuthi lesiqalekiso sengazi sokugula sekuphelile kimi. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ngikhulekile ngempilo yakho ngiphisile. Manje amagama agxile ezweni wakho khona kwakhe ezweni. Udilile nomsamo. Uhlukene nomsamo. Wadela nemoya. We can't be doing it every Tuesday. Amen. Angiphinde. Ngiyalungisa. We can't be dealing ukuthi wena uhlanganisa nomsamo sekhaya. Wakwenza kwenzeka ukhulile. Nkosi ngiyabonga ukuthi Nkosi ukuthi Nkosi ngikhulekile from where we hlopheka. Ngiyabonga ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi Nkosi unjobe umelusi wami angasweli. Ngiyabonga ukuthi Nkosi uneze konke engidingayo for life and godliness. Suka ukukhuluma amavesi manje akukhuluma ngoNkulunkulu ngelelela esimeni sakho. I-problem provision. Uqala ukukhuluma ukukhuleka amavesi manje akukhuluma ngeprovision. Uyeke nomsamo sekho uhluka delile nawo wadohlukana naphelile. Adinga ukuthi njalo dana nomsamo because manje ugcina usene faith kulamandla nomsamo lawo. Unjalo ukhuleka ngathi wena akwazi ukuhlukana nomsamo. Ngiyayilungisa leyo. Then umsamo wayehamba ke. Wawuhamba nawe, wahamba kabili, wayehamba uyocela inhlanhla, ucela umsebenzi, uyocela ipromotion, uyocela ibusiso, ucela ukuvikelwa for visitors zakhe yini, wayehamba engayona wasekhaya yakhe. Lakho bekupersonally naloko ke I believe sidelile nawo. Umuntu wayehlukanisa naleyo umsamo leyo. Ayihambe anja wena, ufuna inhlanhla, ufuna amalotho, ufuna intombi, yabo. Bese khona lapho lelingisayini ukuthi wahamba, uhambe lo umuntu. Uyona uyobhubhisa. Wahamba uyobuyisa indoda, hamba uyobhidlisa umshado. Wahamba uyayibona into lesolimaza abanye abantu. Yabo. Ngiyathemba ukuthi naloko siphendukile kuko. You understand? Nale nangidinga ukuthi udile nale. Hamba wadila naye.
wahlukanisa nawo. You understand? Adinga ukuthi every Tuesday uslow udela nalo. Okay? So le tool ngiyakhipha. I-out le. Angidingi ukuthi slow out ngaphandle kuba lo mndeni ukhulekela abantu bomndeni. Uthi uNkulunkulu abenzele umusa. For le msama bakho athwa kuyo wena wahlukana nawo. So le tool le i-out iphumile kuyo. Umsamo simele sidele nawo manje lo. Umsamo wezitha. Lana ile msamo lena ke hayi for life. Lana for life la. Umsamo wezitha, umsamo lona ongavusela wena. Umsamo ongavusela umndeni wakini, umsamo ongavusela ibandla leli noma liphi ibandla, umsamo ongavusela idolobha lethu umphakathi wethu. You understand? Ungavusela isizwe sethu. Ivusa laba lo msamo lo wasekhaya unga-operate kungazi. Unga-operate kona le wasekhaya lo wasekhaya unga-operate kungenalwazi uthi abantu bakini sakunalento le ukuthi abasekhaya beka fikile kokuvakashela unga-operate kona ungenalwazi because of ignorance. Lo wayehamba wasekhaya lo sorry lo wasekhaya lo wayehamba ke buwazi ukuthi wenzani buwazi kahle ukuthi wenzani ubuwazi kahle ukuthi ufuna umoya ukwenza into ethize ufuna umoya ukuqala ingozi abantu bana ingozi so ukhanda ingozi emsamo wena so ucela ingozi ukuthi abantu banagule afe ubuwazi ukuthi wenzani you understand yeah buwazi ukuthi ufuna ipromotion wazi kahle nje awufuni ukulandela certificate lesi nje kodwa ufuna kube umphathi ngomsamo le certificate lesi basic wonke umuntu anaso awufuni ufuna nje yabo awufuna ukuthi discuss kaNkulunkulu indlela kaNkulunkulu uyoyilanda promotion emsamo buwazi ukuthi wenzani you understand you did it ngokwazi lo wezitha wonke umuntu lana wonke umuntu operate ngolwazi abathakathi ama-devil worshipper inyanga nezangoma bebezingazazi shela but lana ke lo msamo lona lo anti ubuya khona ukuthi ufuna ibusiso lana into lasekhaya ufuna ibusiso lana lo uvusela ukubhubhisa lo amen uvusela ukubhubhisa umuntu umndeni umphakathi indawo iwona kunyaza imoya ukuthi ibuse endaweni you understand ingakho sidlela sihlezi simelana nawo mase simelana nemsamo yobungoma we always sizodila nawo sokushisa what not but sibakuqhubeka bavusa iminye imsamo okay uyobona ukuthi into iyavama endaweni iyavama kune pattern sibona nje abantu abaningi sebenza into ethize yabo abantu abaningi sebenza into ethize into iyayibona into le abantu abaningi sebayibulala kusuka la so lana sihlezi naye but lethu le hayi bengacela siphumile nxa siphumile lana nje siphumile lapho aphandle kwesikhulekela imndeni yethu sayihlukanisa phela imsamo manje sibhekene nemsamo lana evusela ibandla imsamo evusela evuse emoy river ebusa emoy river because yona igunyaza ababusi yona igunyaza yonke into ebhedana you understand yeah it's a system bafethu it's imsamo is amazing it's beautiful akukho kungenzeki ngomsamo akukho kungenzeki ngomsamo awukho la moya ungafiki khona akukho moya la ungafiki khona nathi masifuna ukuqoba la moya river kuyomela sikhuleke aba masikhuleke sikhulula amandla kaJesu kaKristu emoya river kaKristu is more correct ukuthi abuse simelana lemsamo le yabona singashumayela masingasidile emsamo sidile nema territorial spirits imoya ebusayo la and imoya ebusa endaweni imoya nomoya ebusayo egunyaza emsamo egunyaza izenzo ezithize okay so wona umsamo simele sidile kukulo nasekhaya usungabasiza ngabakhulekele ukuthi mabe khona umsamo ovusele nina njengomndeni you deal with it ngamandla umsamo siphambana okay amen alright ngisabona bazalwane alright so mningi umsamo wenza into ethize umsamo ubiza ngegama lento lekwenza akudinga ukuthi uze uhluphe ukuthi mangabe nokubambezeleka umsamo ubambezela ubiza kanjani okay alright let me just
it must come on deliverance ukukhulelwa komuntu is not one size fits all eyakufana ama-case ahluka awuyiclaim lento ukuthi kumele kwenze kanje okay ngiyezwakala ngithi and i-deliverance futhi angisho lokho akuyona excuse ukuthi siba mavila yonke into sifuna ukublema umoya sifuna ukublema imsamo sifuna ukublema abantu bakithi ogogo nomkhulu. It's not an excuse. Amen. Amen. It's not an excuse ukuthi ungabe ne-discipline. It's not an excuse ukuthi ubivila. Yezwakala? Yezwakala? It's not an excuse. Dila nawo ngathi madela lokho siphelile, move on. Kambe inkinga nguwe. You understand? I don't need excuse nje ukuthi lokho problema hayi ama-altar cha akukuzi izinto nje akusi altar yini kumele siyibheke ukuthi umuntu ayibheke hayi akusi altar ukuthi sibiye uvusile altar lokufeka ukuthi sibiye nje akahlasela ukuba uthulele ukuba ukufeka it's just that usibiya mhlawumbe imculo lelo mculo onenkani ukusibiya ukhelesi bepese fonini ubuka ipornography akakho moya lapho yimi ngihlule ukulawula inyama yakho simple manje angingisiza ngisafuna ukublema umoya yonkinto akazi usasithatholana bazalana alright okunye sengidilile nakho so lento eqalekisa just because uJesu wafa wavuka nawo sindisiwe does not automatically which ukuthi hayi phela usu right but unezigunga nelungelo amen ukuthi ukwazi ukumelana lezinto lezo amen ucorrect if there's wrong kwigazi sekhaya ku-bloodline yakho amen ngoba uyazi uphika lokho uyazi ngivele uphika lokho lento le ayikho ngivele ngikubuke ngithi you better be walking correctly, you better be walking correct and I hope umemndenini bungenza izinto ngoba umndeni wenza izinto bese futhi sifune selesi ulokumelana naso kodwa futhi woshayekayo futhi then it becomes a problem. I said Ezekiel 18:9 Ezekiel 18 is Ezekiel because chapter 18 naye enye into abantu abangayo bathi hayi ngoba Ezekiel 18 asiyeke isiqalekiso I have to deal with Ezekiel 18 anga mangifundisa into kusontshe kama argument angifundisa into engajekanga kama argument ndikusona nempendulo so ngazi abaningi bayibalekela le chapter kanti simple la ayisho futhi abajeshi case awekho Ezekiel 18 sesifikile verse 1 right here before ufunda the chapter kulokwazi umongo wakhona okay yabona nasenzo umongo ka Ezekiel 18 uma usofunda it makes sense ukuthi why Revelation tasho la ungawazi umongo wakhona uvula ufunde yophuma ne conclusion wrong uthi hayi isiqalekiso i-generation case ayikho khona ukuthi Ezekiel 18 ngoba kuza abantu abafundile abana PhD abantu abahlonishwayo but bafika bafathuze and I know it's wrong interpretation be wrong but still ku ground level must see apply apply ayenzeki Ezekiel 18 all right verse 1 ukulunga kukaNkulunkulu okuphindiselayo okay sikafika sabe ku Exodus 20 sikafika siyabuya la Exodus 20 yazi abantu abaningi bame ngayo le chapter le bathi hayi ayikho bemuntu eshayeka umuntu evusela i-altar uNkulunkulu amkhobesela ngephupho umzana umvusela ngephupho kodwa ngoba understand ukuthi warfare sebenza kanjani ushayeke ubingozi vukumelana nengozi mabe kushayele ukuhlelekela kuyinqoba ephusheni kwakuhlele kunqoba ephusheni vukumelane nakho because izwe kamoya ilona elizana elilawula izwe lenyama izwe semhlabeni okwenzeke ezwe likamoya is just a matter of time ukuthi kufezeke la that's why abantu abafeza izwe likamoya umuntu evele afe ezwe likamoya afe ebusweni simbona usethulile because imoya ibithunywe kuye imfice weak engana protection akakhuleka akazana mkhuleko akekho kwamkhulekela umfica nje uyidade ehleli nje omunye ke afike
ukwenzeke epusheni akuphe epusheni egula. But because khona imkhulekanyana ayikhuleka noma ongakhuleka yona noma ukhona okungcolenyana ukuthi yabona lezi zinto lezikuningi unomthelelo ukuthi kwenze kanjani. Avuka kaqala agule mhlawumbe agule 2-3 months bese uyafa. But leyo you can intercept it. Either uqhube epusheni ngoba ngavuka ukhuleke umelane nayo. Amen. Sometimes you might have to go to prayer and fasting depending on what uNkulunkulu kanjani. Ayikho formula but kumele umelane nayo. Amen. Sexual dream People don't dance. I woke up and say, "Dance session a match." Ungafa ngocansi. Ungaba nocansi epusheni ufe. Ungaba nocansi epusheni ugule. Ungaba nocansi epusheni uvuke emva kwalokho unenkinga eziningi. Zesibeletho unokugula unanana. You have to deal. Kumele uzukhule empilweni yakho khona uzunqobe ama sexual dreams ukwazi ukuresista epusheni. Uma ukwazi ukuresista uzoshaya. You have to be able to resist epusheni. Uma ukwazi ukusho ukuthi inyama yakho is strong kakhulu kudlula umoya wakho. Your spirit man is weak. Hayi, uma ufuna nje ngoJesu nje akwazi ukuba uma kaKristu akwazi ukuba weak no. Wena weak hayi uma kaKristu. Amen. Futhi basa First John 3. Khona umuntu akaphatha iqiniso. Iqiniso makho senjani kanti? Amen. Perfect. Mama akwazi ukuqaba kuhle epusheni. Akwazi ukuyakudla nje epusheni kahle. Ngiyazi khona mama okay eBhayibhelini khona uNkulunkulu enza abantu ukudla khona ke but imbuzo wami uthi uyazi ukuthi lo moya unikeza ukudla ngokumoya kaNkulunkulu yini ingolo yosinga kaNkulunkulu are you sure i-discernment yakho uhlelo somoya uright lapho functional strong leso sipho leso sikamoya uyawazi uhlelo somoya for you ukuthi uconfident ukusho ukuthi le moya onikeza ukudla epusheni umoya kaNkulunkulu therefore ngiright akunankinga mfundisi. Amen. Mangabe awukho amandla lapho it's best ungahle. Mfundisi alikho ngoba iBhayibheli alikho iphupho akukho la imimoya sibona inika sabantu amaphupho abantu bebenawo bavela kuNkulunkulu. Okay nalawo ucansi onawo kavela kuNkulunkulu. uNkulunkulu lo okusebenza amaphupho ocansile. Athi akunavesi lishoyo ukuthi imimoya ukuthi amaphupho avela kuSathane eBhayibhelini asitawumzekela. So ke ngithi amaphupho ocansi onawo kungamelani nawo avela kuNkulunkulu. Logic. Exodus 20 verse 4. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso wokusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba. Verse 5. Ungazikhothameli ungazikhonzi ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangi zondayo. Amen. Abangizondayo bangamkhonziki. Amen. Abangithandayo bamkhonza bamlalelayo. Bhayibheli into eyodwa le ukukhonza uNkulunkulu uthanda uNkulunkulu kumkhonza kumlalela. Synonymous into eyodwa le. Okay? Verse 6 kakade benzela umusa abazinkulungwane abangithandayo bagcina imiyalo yami. So abonayo up to Genesis 4. Abamthandayo uthi izinkulungwane 10,000. Yabo sihamba kude udlule isiqalekiso. Amen. I-generation ngokwebhayibheli is 40 years or 50 years. So uma ethi ngihambela ububi boyise kubantwana kuso isizukulwane esesithathu nesesine sabangizondayo. Bangizonda bangamkhonzi because abanoNkulunkulu. Muke kuphela uNkulunkulu. I don't care what your celebrities say. uNkulunkulu muye kuphela lo wadala izulu nomhlaba uJehova. Lo nendodana ayithola ukuthi yovuyela phela uNkulunkulu. Konke okunokukhona izithixo amademoni imimoya. Yezwakala ngithi. Okay. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo. Amen. Bagcine imiyalo yami. So there's some cases that will automatically ayiphelele wona ngenxa ukuthi sekuphele isinyanga se-expire case ngokunyaka. Angiphinde. Ingabe imoya isikhathi sakuvuselela.
izama ukuthi wenze somunye ithole iyenzise ugogo imiyeke umama iyajoba sometimes ifike kuwe ufuna ukuthi wenzise wena uphinde usixozelele usivuselele isimelwane khona into sophinde extend eminye iminyaka futhi. Amen. But ngabe kwenza umuntu oqala by the time ufika lesizukulwane sesi4 lesi akenzeka okunye futhi ama cases aya break just because sekufika isikhathi ukuthi expire khona 200 years. Okay? That may be another reason why ngamele you might not have to break it. Mhlawumbe wena usube nenhlanhla usuzalwa lesikhathi lesi expire khona. Right? La nyakhona ke naku ngafika khona. Ngibona ukuthi uthena ngithi Exodus 34 verse 7. Exodus 34 verse 7. Ukhona ukushesha. Bafethu, uSathane uyahlasela uSathane. Ngamthathi kancane. All right. Ogcinela okay, siqala verse okay, verse 7. Ogcinela abayizinkulungwane umusa othathelela ububi eziphambeko zezono ongaya kuyekela onecala ehambela ububi boyiso kubantwana nakubantwana babantwana kwabesizukulwane sesithathu nesesine. So shall intention lapha ngithi okay ngiyaphinde ngasho lo uNkulunkulu ukhuluma nabantu bakaIsrael. All right, but keep in mind you need to be careful now. Konje abantu bezizwe laba kade behlala eKhanani uNkulunkulu wabakhiphelana khona bebenze okay and as Deuteronomy chapter 18 chapter 18 verse 9 to 14. Chapter 18 verse 9 to 14. Ngifuna ukukhombisa ukuthi akusho ukuthi ngoba indawo yazi ukuthi ayapply. Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 14. Ukuthi just because indawo yazi ukuthi wrong, ukuthi imphumela khona ayapply, ukuthi angeke kushaya. uNkulunkulu ukhuluma nabantu bakaIsrael wathi ningenzi 1 no 2 no 3 no 4. Kuyisengiso, kuyichilo, manje kwenza kusonze ku1 2 no 3 no 4 no 5. Buka ke abantu ke abajeziswa ngenxa yokwenza izinto lezo ukuthi lento abajeziswa benze into uNkulunkulu angazange abatshela ukuthi bangayenzi directly. Okay, verse 9. Yafunda. Nxa usufika ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona awuya kufunda ukwenza izinengiso zalelo zelelo. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe empilweni abortionile kwenza umoneke noma umphuli uthi ngaphi lebhuli lapha ya ubhula labantu ababhulayo bona baxoshana lithi labaphalasa kodwa abatshelanga ukuthi bababhula abawazi umthetho uthina commandments abawazi uNkulunkulu batshela kubo mhlawumbe ukunembesa ngokufuna baseRoma khona imithetho uNkulunkulu lotshe kunembesa 9 commandments which is Sabbath and the Lord Sabbath, but the other 9 ungabulali ungaphili ungakhanuki ingakhoza ungabula uNkulunkulu kulotshwe kunembeza umuntu. But laba bathela umyalo straight ukuthi bangakwenzi uthi laba abakwenzile umhlaba yabakhafula noma odabula noma ohlola imihlola noma owenza imilingo noma umlumbi noma owenza iziphonso noma obhula emadlozini noma umthakathi noma umlozi kazana. Verse 12 ngokuba yilona lo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho uyabaxosha bakwenza le utshela labo ukuthi ngakwenzi ngoba bakwenza bona uyabaxosha. So ngizama ukuthini just because awubathola komyalo directly kusho ukuthi ke ngoba bebekwenza imphumela yakhona ayapply ngoba yona exactly the actions ushayeka ukuthi awazi ukuthi lento yenza kahle kahle ichaza ukuthi yini and imphumela yakhona izoba yini. You understand? Now the only time asibele lapha ku Ezekiel 18 sibele khona
Ezekiel 18 ngabe kade sikhona khona sibele khona. Now nezomongo isizwe saka-Israyeli bufunda esibhebheni lakho. The only time isizwe saka-Israyeli besithunjwa khona singekuphele isono bese zobathunjwa noma ngithi 2 ngoba 2 esodwa waziveza ufundisa uNcwabi efundisa indaba yakhomenda bomhlaba uvuna umhlaba ukuthi uphumule ngiyakhumbula leyo. Enye into yenza ukuthi bebeyona ngendlela ehlukile but ukona lokho bebaxabasa noNkulunkulu ngempela kwenza ukuthi uNkulunkulu abahlubuke noyenza ukuthi bathunjwe ezweni labo noma bafike bazokuthatha ezweni labo bayothunjwa kwelinye izwe ukhonza uNkulunkulu. Idolatry khonza uNkulunkulu. That was yona into abaxabasa uNkulunkulu udlula yonke into. Okay, now bekwenzeka ukuthi ke kuzona abazali bone bakhonza iThixo bese kuthunjwe abazali babe bezweni. Kuleso sizo leso kuzalwa ingane khona. Now ingane yazalwa ayenza ngalutho ayikhonza ngasithixo. Izalela kuphi? Ezweni lobugqila. Igqila zomabani ngoba kona abazali. Kuze bakhululeke lapho kumele kuphenduke bani? Abazali abonile bekenzeka baze bashone basezweni lobugqila. Sekumele kuphenduke ingane zivume iphambi zabazali kuze bakhulule lapho babele uNkulunkulu. Abantu ababele uNkulunkulu kuze bakhulule leso sizwe bathunjwe khona. So ke bese kunomkhuba bebenawo ke. Abazali isikhathi esiningi bekhona uNkulunkulu benze kanje nasinye isikhathi. Uthola ukona abazali kodwa uNkulunkulu akajezisa umzali, ajezisa isizukulwane lesilandelayo njengoba eshilo. Njengoba eshilo. Sazofunda futhi. Uyayibona le nto lena ku-Adam, ku-David noSolomon. Uthi wona uDavid, but uDavid didn't really experience any problem personally. But kwaba abantwana bakhe abazalwa ngawalokho nesizukulwane sakhe going forward. Futhi noma sekona abantwana uNkulunkulu abahawukela abantwana ngenxa kaDavid. Lokho kuhla kwenzileke. Isikhathi uSolomon onile, for example. uSolomon onile uNkulunkulu wathi umbuso uyohlukana kodwa isikhathi sakho. Nesizukulwane esilandelayo. Wena kumele abe kaJesu kodwa ngenxa kayihlo David. Ngizokuyeka. But the next generations will suffer. Yabo? Bikhona uNkulunkulu benokusebenza kanje lokho. So, bekusenomkhuba abantu bakezwe benawo ke. Lababonayo bebona bazi kahle ukuthi ama-consequences imphumela yokona kuye kwabo ukhonza iThixo will be experienced by abantwana. Nezomongo ka-Ezekiel 18. Bese labantwana babe ne-attitude. Bathi kusizana ukuthi kusizana ukuthi senze okuhle ngoba phela thina vele siphila enqomeni zabazali bethu. Sizana ukuthi siphenduke. Ngoba nje sizana ebizweni lokuthunjwa asenzanga lutho, sizana ukwenza okuhle. Ngoba vele siphila enqomeni zabazali bethu, sizana nalokuphenduka simonanga lutho. Singenzanga lutho. Abantu abonile abazali bethu bebona bakwa-Israyeli kodwa thina sithola simanje sizweni lobugqila. So abazali bebanganayo into yokurepenta yokuthi babuyisana noNkulunkulu ngoba bayathi impumela yokukhonza kwabo iThixo will be experienced by abantwana. Abantwana laba babe attitude bangafuni ukuphenduka nabo. Bathi hayi ayikho right lento ukuthi kube yithi esiphendukayo ukuthi singenzanga lutho. Uyayibona? Because the attitude ikhona ke lapho ke. Okuzoqonda lokho ke fundo Ezekiel 18 lokho uNkulunkulu waye ukuthi addressane lapho ulungisa le attitude ungafuna ukuphenduka. Kulaba dala nalaba abancane. Hayi ukuthi uvale isiqalekisi ukuthi iqalekisi ukuthi ngenxa lentesho la ukuthi iqalekisi ayisekho iqalekisi. Ngoba njalo mangabe uvale iqalekisi kumele avalele ibusiso. Uma vala ama-generation cases ngenxa ukuthi umzali wonile nomntwana uyashayeka kumele avalele ibusiso ukuthi umntwana yakwazi ukusiseka
angeke akwazi ukufana one side. That should be inconsistent spiritual law. Akwazi. Asifunde Ezekiel 18 verse 1. Izwi likaJehova lafika kimi lithi kuyini ukuba nilinganise ngalesi saka ezweni lakwa-Israyeli sokuthi oyise badlile izithelo zomvini ezimuncu amazinga abantwana ababushelezi na. Uyayizwa lento ngithi kudle abazali kodwa amazinga abantwana ikona ababushelezi. Uyayizwa lento leyo ngithi verse 2 verse 3 sorry. Kuphila kwami isho inkosi uJehova akusayikuba ukulinganisa ngalesi saka kwa-Israyeli. Verse 4 bheka yonke imphefumulo ingeyami, imphefumulo kayise njengomphefumulo womntwana ingeyami, umphefumulo owonayo uyakufa. Yabona ukuthi manje umphefumulo owonayo uyakufa. Wenzela ukuthi abazali babe responsible, umuntu akabe accountable for into ayenzayo. Akathatha ukuthi ngoba kuzokuthi makwenza yena uzophunyuka bese kushaka abantwana bese phila noma kanjani. Ulingisa le nto leyo kubazali manje. You understand? Nabantwana bayaqondisa nakhona. Angacabanga ukuthi umntana ngoba umzali enze kahle yena uzophila kuyibusisweni zomzali angaphila noma kanjani. That's the chapter basically. Ngayifunda nje ukuqonda lokho you will understand. Yebo? Uthi addressa uNkulunkulu. Kubantu sebefunda ukumanipulate umthetho ukuthi uma kwenza kanje, uma senza kanje kwenza kanje. That's what is addressed now. Personal accountability. Yezwa? Angayifazwa ukufunda yonke ke but into akhona ilapho. Ilapho nje uqonda lokho this chapter makes sense. Hayi ukufunda ama generational case la. Move ama generational blessings lotho. Yezwa kana ngithi? Uthanda isikhathi. Okay. I think sesiqedile. Nale lapha kuJohn chapter 9. Ubani onile azelona zami impuphuthi. Wathini uJesu ophendula wathini? John chapter 9 verse 7 kushasha. John chapter 9. Umufunda lapha Ezekiel 18. Ufunde slowly. Uzofika la nathi khona ubaba khona wenza kahle wangenza lokho wazala indodana. Umbuzo wami uthi indodana izala ikusiphi isimo sikamoya? Izala inaliphi ifa ngenxa ukuthi umzali wenza yini ayenze noma angayenzanga. You have to ask yourself bakwethu ivesi libuza imibuzo. Amen. Think apply lokho apply kancane umuntu ufunda izonkulunkulu. I know izonkulunkulu into kamoya but nengqondo apply kancane. John chapter 9 verse 1. Wathi edlula wabona umuntu owayimpumputhe wasekuzaleni kwakhe. Verse 2 abafundi bakhe bambuza bathi Rabbi ngubani owonayo lona noma abazali bakhe azazona impumputhe. Verse 4 verse 3 so waphendula wathi akonanga noma yena noma abazali bakhe kodwa ukuze kubonakaliswe kuye imisebenzi kaNkulunkulu. Now you have to check what he indayisho into engayisho futhi uJesu. You need to be very right. Number 1, umuntu ubuzibuzo why babuze lo mbuzo lo. Babuza lo mbuzo lo banalophu ulwazi. Bayithatha ukuze kuvule lo mbuzo lo. Abafundi bakhe why babuza lo mbuzo lo. Okay? Uyabaphendula kuJesu. Uthi akonanga abazali bakhe akonanga. Na umbuzo wami uthi okay ke. Ukona lokuba impumputhe bekungavela kuphela yini kulo muntu lo umehlele kuswa kubazali kuphela yini? Akasho ukuthi uNkulunkulu wenze kanje. Akakake uNkulunkulu wenze ukuthi impumputhe. Akasho njalo uJesu. Akasho ukuthi uNkulunkulu wenze impumputhe. Read it nice. Akasho njalo uJesu. Read it nice. Ngithi mina uyaphendula uJesu uthi akonanga yena obviously akonanga uzona njani sesiswini uthi nabazali bakhe akonanga yini. Ngithi mina khona indlela yini engenza ukuthi abe impumputho ngaphandle kona abazali. Uma understand ukuthi nje isebenza kanjani. Dr. Exodus come 4 generations.
So sikhuluma ngogogo la, sikhuluma ngengane ezalogogo, abazukulu bagogo nesizukulwane. So lana uJesu babuze bona ukuthi ubona yena yini? Wathi Jesu no. Wathi ubona abazali? No. Sashiya akakounteki yonke. So angasibana ngithola into efuna ukuyisho. You understand? All right. Sayithetha nje ezinye izinto abantu ukuthi lezi zinto kumele ubhekise ucabanze, ubhekisise, uhlaziye. You understand? Okay? But again, uNkulunkulu wenza impuputhe. Because again, uNkulunkulu wenza impuputhe. Lokho abonomcabango onjalo noqondo onjalo keep engqondweni yakhe uNkulunkulu. But uNkulunkulu uyasebenzisa lesimo lesikhulu lethu udumo kuye. Not that uyena wenza impuputhe. Read it nicely. Mhlawumbe ngabe lese original futhi. Kiyezwakala ngithi. Ichazele lesiqalekiso. Constitution. Bible Constitution. Umzalwane athakatheka yebo. Umzalwane athakatheka cha. Ya depend. It's yes and no. Ya depend. Umzalwane ashayeka ukhumbule isifundo sesapolo samasokudla ukudla ama-altar. Uyakwazi ukuthi ushayeke. So yeah. Mama wazi ukushayeka then bengekho sidinga ukuthi afundise ukuthi ingabe ukudla okudlula endaweni ethize singakudli ngoba angekwenzeke lutho phela ngoba usilesini ngenxa ukuthi silesini angekwenzeke lutho bekumele ngabe lesifundisa lesasikho. So umzalwane athakatheka yes umewona if ephila esonweni lekuona angaphenduki uyashayeka. That was true but baka Israel it is also true nomzalwane. I'm talking from experience ngiyabona nasezweni futhi. Akho mlimo akho bhula ongamelana neIsrael umuntu equota uNumeri 23 verse I think verse 23 kodwa umbuzo bese uyakuthathela ndelayo wahlakanipha ke uBalaam prophet uzofunda ngoBalaam because balekile uzogcina iBhayibheli isho khulu ngoBalaam wathi no man labantu laba bavikelekile akho sono lithi iBhayibheli akho sono ukona ukutholakala kubo. Understand? Ukona baphile akunasa so umnyango uvalekile uganga liphezulu wathi man no man lapho sekubisa umsamo 21 my goodness ngiyacabanga imoya beku stand by into kushaya lapho imoya beku stand by my goodness umsamo 21 vuze lisizwe leIsrael abashayeka abathakatheki wathi uBalaam uyinkosi Balak athi thumela abantu besimame bakaMowabi ukuthi balale nabo. Balala. Abalalile 24,000 bafa. Cause Balaam hlangantile. Uyazi ukuthi kuze kumo ishaye ugange kumele lehle ube phansi. Yini into esugange? Isono. Ungathatheleli febe. You understand? So umzalwane athakatheka it depends. Yes and no. Yes and no. Philippine njalo lo mzalwane loyo. Indaba lapho. Iyazwala? Hayi ukuthi hayi ngoba uKristu awuthawo. Ukuze ukuthokotheke kumele badlule eKristu. uPhilippine njalo yazi bafeka yazi izinto yazo bazohleka bafike Amen. Uyakhuleka yini? Uyakhuleka yini? Uyakhuleka yini? Uyakhuleka yini? Umzali kodwa kuyakuvikela nje umcela. Umzali kodwa kuyakuvikela entweni. Amen. Hayi asimendana basamana. I think chaza isiqedile. So the issue there I think sesinolwazi okungconyana kulona. Kufanele sibe balanced. Amen. Amen. Yeah, study shall be 80. We are done. Okay? So nje ngifuna ukuthi umuntu ifakwe nenkinga. Ukwazi identify i-altar lelike. Sidela nesi-altar la. Umsamo njengesuku emsamo nomoya. Kumele sidele nalo umuntu lo kumele kudele nesivumela.
Alright, umuntu udinele isivumelwano asindise uqala umshukuzo uJesu because angakumelana akwazi ukumelana nomsamo angasindiswanga. Amen. Akwazi uzoshayeka lo muntu lo. Uzomkhulekela ahambe ekhaya afika ashayeke. Ngathi ngamfundisa legunya lakhe iChrist asazi ukuthi ubani iChrist. Lento ukuthi ubani iChrist kubalekile ukuthi uyazi. Amen. Namaqiniso kamoya sobalance amaqiniso kamoya. Amen. Ngiyayithanda into yebalance. Angifuni isinto kuSathane. Kanti sesibalekela nje ukuthatha responsibility. Ezinye izinto nje you need just call taxes on a personal attitude yakho. Ubakhele isikwakho. Uyayibona endlela wenza ngayo izinto nje. Uyayibona into leyo. Yeah, usizakala nje wena. Ngalokho ukuthi Sathane kanti. Yabo so lo Sathane ajabule na. Asabe na mina ukuthi angiyasizakala lo muntu. Okay? Amen. Yeah. Khona nombuzo. Right. Okay. Alright, Pastor. Imemezelo. Ngavana mana phambi komfundisi. Ngamisa ungaenda lapha. Amen.